kube yiko nje phela iline le hip hop, we understand, kube yiline nje njengakuwo wonke umuntu uyabo, kodwa obvious phela amaline afika ngendlela ezingafani ebantwini uyabo, kodwa ukube nikhuluma ukuthi uMtee ngimthukile bengizozwa ke, but angumthukanga, ngikhulume nje iline ekuwukuthi ke mhlawumbe lingene ngenye indlela, kodwa ke angikaze ngithuke umuntu uMtee nje ngishayela iline uyabo, ngishayela iline angilwi noMtee. uMtee umfana omncane osebenzelayo, usebenza kanzima, unetalente futhi elimangazayo. Angeke nje ngize ngizonde umfana, ngeke futhi ngixabane naye. Bekuyi-hip hop nje, ki-hip hop ki-hip hop, kodwa ayikho cha into ebengiyiplanile ukuthi sengilwa naye, hayi angilwi naye umfana. Kube yiline nje le hip hop yabona, kube yiline. Ngiyabona abantu abaningi balobe bebuza ukuthi why ngamfakanga A Reece. Mhlawumbe kuzomele ngikhiphe u-200. Phela abanye abantu enye into angibazi kahle uyabo, ezingisho ukuthi ku-200 ku-150 bars izinto engikhuluma izinto ekhona, izinto ezenzakalayo. So ngeke ngivele ngikhuluma amanga ngomuntu uyabo. U-A Reece eqinisweni ayikho into engake ngiyaziyo ngaye. Yes, nginokubona nje trend la enkundleni, kodwa eqinisweni ayikho mina into engiyaziyo ngaye. Angisho ukuthi into ayenzayo ayikho right, kodwa ke ayikho into engiyaziyo ngaye, ngoba nesilungu sincane kimi. So umuntu orapper ngesilungu, nanokuthi ngagcina ukuzwa ingoma zakhe lezi ezazisema-radioweni the time esale la kudliwa khona ama-artist. So akukho kutheni engikwaziyo manje uyabo. So ngeke ngivele ngikhulume ngomfana like ngingazi lutho, kodwa enye into phela uStallion ongivimbile, uStallion ovele wakhathi ibeat, kanti bengisengajamba mhlawumbe kuze kube khona engikushoyo uyabona, ngijambele ngapha ku-new school, kodwa ke mhlawumbe u-200 usengeza. Angithukanga, ayikhona encane into engithusayo. 200 ngawukhipha mina, lingashona ilanga ulele kubona. Ilanga lanamhlanje lingashona ulele ngakubo. Anginayo inkinga ngisho encane, vele ukuthukwa kwi-hip hop kade sakujwayela. Abanye abasifuna, abanye abasithandi, kodwa yes ngisave i-hip hop mina. Mageza or no mageza, Brentwood, Kavela, ngiyayisave kodwa i-hip hop futhi angisabi-ke muntu. Lokho kuyomele kulale kuwama-favorite artist wenu ukuthi angisabi muntu, ngenza noma yini noma kunini, ngibasabi. Kodwa hayi ukuthi nginenkinga, cha, anginayo inkinga. Ziningi ezinye izinto futhi esiyifundayo nakubona abafowethu. Ngeke ukubalekela ukuthi oCasper inkulu indima ayidlala naye kwi-hip hop, ngeke ukubalekela ukuthi uMtee inkulu indima ayidlala, uKO inkulu. Ngeke nje uzukubalekele konke lokho bakwenzile, abakwenza. Yes, kuyisibusiso. Angithathela ukhiye lapha